Yazizwe mhlawumbe ekhuluma ngakame exoxa indaba uzwe nje. Shaya lezo ngane wesibongo. Shaya lezo ngane wesibongo. Angene mina ningangifaki. Base ibhedlela abantu ningangifaka angene. Loqeda amanga ngoba yini banamanga abanye abaculi bamasani esinabo nendini. Umuntu akhulume into ayitshela abantu abafunde ufuna ukuthi beyikholwe ngona kushiwo uyena. Umuntu aqambe impela amanga emini ngoha. Yabo manje kingabe lo masikandi lo ezikhuluma ngayo waqambeka kabili amanga ngoba waqambe lesidingini entweni engidlalayo njengoba uNkulunkulu phela uwepini ufanele ukuthi mina emakukhona iphutha elezomsha wesigini ngimenzisa ama-correction ngoba leli iphutha balela libabuka kanje njengoba ngibuka nami. Nami-ke ama-correction ngizobenzisa wona ningi ngoku. Uyabona ngeke ukuthi ungakhohlisa ikakhulukazi abantu bangapha ngakithi lesiqhamuka ngakhona emakhaya nesivumiso esaziwayo ngoba phela siyasazi zonke izivumiso wamaqoqo ngazo kuthiwa zihlabe iqoqo indaba nakhona esingagcwele inkosi yami yabo esingagcwele kuthiwa kodwa siqoqo indaba kufundwa abantu amanga ngoba banamanga manje uzothi ukubamba ngisho kanjani iqoqo indaba khohlisa abantu basukhohlisa abantu bomculo wamaskani ngoba babelungile. Uyabona into exoxa indaba kakhulukazi ihlabo ezilezi zivumiso sangakithi ngeke uzungqoqe nazo. Uyabona uma uyishaya zixoxa indaba ungazisho kanje zithi ngizotshela abantu indaba yakamanga yekanamanga bana babo. Engisazodlala futhi isikhathi eside nje ngijabulisa abantu nakuba ke kodwa ke mina isiginci nje kungeyona into enkulu kumina ngoba isiginci nje into efundwa noma ubani idlalo noma ubani ngiye ngimdabukele nje umuntu osuke ethembile kakhulu esigincini ngoba isiginci kahle hle asikhulumi lutho nje ngaphandle ukuthi kuzwakale iphimbo lomuntu osuke ecula ukuthi lesi siginci njengoba bathi kuthintwa leli nothi lilandela inkulumo yomuntu osuke ade eculethi. Ngiyamdabukela kakhulu nje umuntu osuke ethembile esigincini. Abanye bayeze beshuthe ngamafoni beyicule nezingoma zabantu beyidlalela iginci ubona nje ukuthi abantu baze badlala idakamizwa webantu. Umuntu lokho eyichitha isikhathi sakhe eshutha ngamafoni yenza yonke lento buswa isidakamizwa esithile emzimbeni siyambusa nje. Hawu kwenze njani kangaka umuntu akaphumeli ngane estradini makuthi uthembele esigincini phela ngoba phela njengoba sisemculweni kufuna ucule kuzuzwakala. Uma kuthi wena uthembele esigincini phumela estradini uhamba ucela ama-R1 kubantu udlala sona isiginci leso abantu belele leso siginci odlalayo bebona ukuthi hayi into oyiphiwe wena isiginci leso sokuthembele kusona. Siyadlala ngesiginci kodwa ngeke usithole sihambe sidlala ingoma zabantu sidlale kuze kutsheke imini impela ubona hawu nanga umuntu eyimisela ngengoma zabantu mase sethi uyayicula futhi emhluli uma ngalisi ukuthi hawu kanti lo muntu wenzani angekho ke lapho.